Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Uma ashatile ubungazeo lwamagugu kwelikaMthaniya. I-DA yethule ezofolosa ngaye kwesobundunankulu. Kanti ke i-IFP ithi owezempilo awungenelele kwizidumbu eziduve emakhazeni. Lezi ke izindaba ze-1KZNTV kanti wena uzifundela uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume sandlwane siyakhuleka. Usekela Mongameli wezwe Kolwamagugu usebungaze usuku lwamagugu esintu esifundazweni KwaZulu-Natal njengoba umcimbi ububanjelwe ePrincess Makoko kwaMashu. UMashatile ke ugqugquzele ubumbano emphakathini nokuqhakanjiswa ke kwamasiko ehlukahlukene kuleli. Njengendlela yokuqinisekisa ukulondwa kwamagugu ezinhlanga ezahlukene kanye nokufundisa ngezilimi ezahlukene kuleli kakhulukazi entsheni, Usekela Mongameli wakuleli uthi ke zibalelwa ngaphezulu kwama200 izikole asebeqinisekise ukuthi ke kufundwa ngezilimi zabomdabu ezikoleni. Increasingly introducing indigenous languages in public schools, with over 2,400 targeted in this term of government. This aims to foster a greater understanding of different cultures between learners and break down cultural barriers. Program Director during this administration, sports has also been used as a vehicle to foster cohesion, peaceful coexistence and mutual solidarity in our communities. 4,732 schools, hubs and clubs have been provided with equipment and attires, recording more than 300,000 people actively participating in sports and active recreation events arranged by the department. Despite the odds, several advances have been made regarding the inclusion and support of women in sports, key to this being support for their demands for equal pay of equal value. Uqinisa ubudlelwano nezinhlaka ezigqugquzela amasiko njengendlela ke yokugqugquzela ukubuyisana kwezinhlanga ezahlukene nokwakha isizwe, ukubhekelelwa ngenkece kwamaciko kanye nalabo abalandolaza imlando kubeke ngeminye yemiyalezo ebese eqhuluni enkulumeni eyethulwe uMashatile ngesikhathi ke ethula inkulumo eqavile eqhubeka umcimbi wokugubha usuku lwamagugu. In building on the legacy and contributions of Princess Makoko and other icons of our history, government through various initiatives aimed at artist development has facilitated access to finance, capacity building, advocacy and networking, and strengthening partnerships that use culture as a tool for urban regeneration, social cohesion, and nation building. Secondly, as President Ramaphosa said, we must ensure that we continue to build unity here also in KwaZulu-Natal, something that Prince Buteles himself instructed all of us to do. Working for peace and unity is the only way to acknowledge the contribution of Umntwana kaPindange. Lolu suku lugujwa minyaka yonke mhla zingama24 kwephezulu kanti owanonyaka ubanjelwe esifundazweni KwaZulu-Natal elokishini uMashu nalapho ke kubonakala izinkombi zabantu zidela imvula ebeliyidliva bavilikela behlube ngemvunulo yezinhlanga ezahlukene kanye ke nababandla ehlukene ezenkolo. Kuzokhumbuleka ukuthi lesi sifundazwe ngonyaka u2021 kwabheduka uqhekeko ophakathi kwabomdabu waseNdiya kanye nabebala elimpisholo ngesikhathi kunesibhelu zokusidapela nokwaholela ekubulaweni kwenqwaba yabantu ezindaweni ezifana nePhoenix nezinye. Ngakho ukubanjelwa lapha kwalomgubho kuhloswe ngakho ukugqugquzela ukubekezelelana phakathi kwezinhlanga ezahlukene. Abebengxenye yalomgubho bazwakalise umuzwa wabo ngawo. Sukulelibaleke kakhulu kithi thina eMzansi walapha eSouth Africa ngoba ngilapho sikhumbula khona imidlalo leminingi nemvelaphi yethu yabogogo bethu lapho bavela khona. Then ukukhuluma kwethu kwemalwimi lahlukahlukene ngilapho abantu batikhasa ngakhona batijabulisa ngakhona ngokwethu. Ukuthi the way
i-celebrate ngakhona yiyo kanye nakhona futhi uhulumende sicela ukuthi aqhubelele phambili angete lokunye lokusasele emuva labo kunemakhoyisani khona nawo siyafuna ukuthi abuye abe khona lana ngoba nawo bamalunga alapha eSouth Africa. Siyavuseleleka sivuselele nabantwana bangabi uvanzile semgaqweni bahambe ezweni lokuthi umuntu ubusha bentombi kuhle ukuyigqaja ngomntombi bethu bayigqaja abantwana bethu ingakho nje nathi siwogogo sihambe emva kwabo ukuze sibakhombise indlela. Nami njengoba noma ngisesontweni kodwa ngisawumZulu ngisawumuntu lolu suku lwanamhlanje lubalekile ludinga ukuthi sonke siyabantu sikwazi ukuthi sibumbane njengoba ubona nje namhlanje sikhona sihlanga ehlukahlukene lokho kusho ukuthi iSouth Africa esiphila kuyo iyabumbana kancane kancane noma ke kungakafiki la kufanele ukuthi kufike khona. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Kuphelile ukuqagula ngaloyo iqembu leDemocratic Alliance esifundazweni KwaZulu-Natal elizofolosa ngaye esikhundleni sokuba undunankulu uma kwenzeka linqoba ukhetho ngonyaka ozayo. Leli qembu seliphumele obala lamemezela igama loyongena kulesikhundla kanti ke lokhu kuyimizamo yalo yokuzilungiselela imikhankaso yokhetho okulindeleke ukuthi ke ube olushube kakhulu. Lizofolosa ngaloyo oyimeya kamasipala umndeni iqembu leDemocratic Alliance esifundazweni KwaZulu-Natal esikhundleni sikandunankulu kulesifundazwe uma kwenzeka liphumelela ukhetho lwangonyaka ozayo. Lokhu kudalulwe ngokusemthethweni umholi we-DA kuleli eThekwini namuhla nalapho ke eveze khona ukuthi ukusebenza ngokuzikhandla kwa-Chris Pappas eguqula isimo salo yamasipala kanye nangendlela aletha ngayo ubumbano kwezinhlanga ezahlukene yikho ke okwenze babeka onke amathemba abo kuyena. A son of our soil who eats, breathes and sleeps his community, who understands how much you need to show that you care for people. Somebody who is able to transcend race, transcend language barriers, and able to really move South Africans together as one. Because as we all know, South Africa belongs to all who live in it, united in our diversity. And so, as we set forth on this important mission to rescue and liberate this province from the decline and the corruption and the maladministration and the hunger and the suffering that the ANC have brought, we offer up a candidate today who we know can get things done. And so it gives me enormous pleasure and great honor to tell you that the premier candidate for this party, the Democratic Alliance, in this election, in this great province of KwaZulu-Natal, someone who will restore our glory, is Chris Pappas. Igama lika Pappas limenyezelwa nje bese kunesikhathi lokulivela njengalelo elisethubeni elihle kakhulu ngenxa yokubeka leli qembu ebalazweni ngokusebenza kwakhe kusukela ke eqokelo esobumeya ngokhetho olwedlulelo uhulumeni basekhaya. uPappas ukwamukele ukuqokwa kwakhe nalapho ke evumele ukuthi iqembu elibusayo kukhona elikwenzele abantu kepha luselude ukhalo okusamele lihanjwe ukuguqula isimo esibhekene nesifundazwe njengoba ke imiphakathi ilokhu ithwele kanzima njalo beqhubeka njalo ke nokweswela amanzi ungayitholi imali yezaguga ukuchanasa kwezigebengu ezibukeka zinamandla okwendlula amaphoyisa nokunye ke okuningi. Abantu abaqashiwe imisebenzi sebeyaphelela manje bahleli emakhaya. Abantwana bayafunda kodwa wekho amakhompyutha nezindlu zangesese ezikoleni. Amadamu akhona, amanzi agcwele kodwa amanzi lawa awafinyeleli emakhaya. Amagranti ayatholakala kodwa sekungakanani bahluleka ukukhokhela ngesikhathi. Manje sekuyisikhathi sokuba siqine isibindi sokuthi sishintshe ivoti. Sinika abanye amandla kuhulumeni. Asifuna abantu abazokhankasa ngamanga
asisafuna abantu abazokwankhankasa ngokuxolisa. I am honored. Kuzokhumleka ukuthi iqembu le-DA kokuhlanganyela namanye okubalwa kuyo i-IFP asemkhankasweni wokuba imbumba ngenhloso yokuqumba phansi ukhongolose kanti iKwaZulu-Natal ngezinye zezifundazwe ezibhekwe ngabomvu. Usihlalo we-DA udololoke ukuthi lona oqokiwe balindele likhulu kuye. This premier candidate will be focusing on bringing in new innovation because the government in South Africa is bankrupt. They borrow 2 billion rand a day to keep this economy going. So we need innovation, technology to effect change, and there's urgency. We cannot wait another 5 years. So innovation is important, and this candidate will day one bring in innovation in KwaZulu-Natal. The next value is integrity. There's no place better to demonstrate the absence of integrity than KwaZulu-Natal. This is the headquarters of corruption. Ezindabeni ze-1KZNTV uBikuntomkhona Mvubu eThekwini. Ilungu le-IFP yeshamthetho KwaZulu-Natal uNcamisile Nkwanyana uthi bazocela ungqongqoshe wezempilo wesifundazweni iKwaZulu-Natal uNomagugu Simelane ukuthi akangenelele eqhamukeni namasu okuxazulula izinkinga ezibhekene namakhaza kahulumeni okuvela ukuthi sinyukile isibalo sezidumbu eziduve kulamakhaza. Lokhu ke kuvele kwimbiko yakamumva ebivezwa umnyango wezempilo kuzwelonke. Mamkonyana siyabonga isikhathi sakho nikhipha statement la benikade nikhuluma ngesikhalazo elokhu sivela sokwanda kwezidumbu ezisemakhazeni kahulumeni engalande uzokhumbula ukuthi kuwona lonyaka loke laqubuka futhi lona lolu daba njengoba sekuphinde futhi ngokusekela ingqongqoshe wasemnyangweni wezempilo esekuvezile ukuthi sesiphinde sanywa futhi isibalo isifundazwe KZN sahamba phambili futhi ngemzimba eduve emakhazeni. Angibingelele kuwena msakazi ngibingelele nakubahlali bonke bakwaDukuza njengoba msakazi ukhuluma ngendaba yezidumbu eziduve emakhazeni kusiphatha kabuhlungu kabi lokho ukuthi abantu bethu siyadinga ukuthi bahlonishwe noma sebethule kungabi sangathi masebethule abasento yalutho. Sike sahamba ke msazi siyiportfolio committee yakwa health la KZN savakashela igovernment mortuary yase Phoenix. ePhoenix safika sathola nezingqinamba eziningi zokuthi kwabona abasebenzi abenele ngendlela efanele. Sathola ukuthi abantu bahlala isikhathi eside bengaclaimiwe. Kodwa ke sasesibuya sesiza sithi uhulumeni ke yena ke kanye ne-district yaseThekwini ngoba isikhuluma ngePhoenix. Bathini ngalabo bantu abahleze emakhazeni ngoba ukuhlala komuntu emakhazeni for more than 3 months yinto le engavumelekile kakhulu kabi. Kodwa bakhala ngokuthi indawo yokungcwaba iyabashaya abaseThekwini ukuthi bangcwabe labo bantu. Kodwa ke umbuzo uthi baze bafuna indawo yokubangcwaba nje bese beyiqalile ni process yokufuna ihlobo zabo lapho ingakhona ukuthi zikuphi ngoba akekho umuntu oqhumetsheni abantu bonke banezihlobo zabo kufuna kube khona iprocess tangible. Ingakho sithi siyiqembu lenkatha umama uNomagugu Simelane wemisiwa kwa health la KZN akade hands on kule process efana nalena ukugqineka kwabantu kanje akulungile kanti futhi vele ama mortuaries agcwele ngendlela esimanga khona nje lokho nje kukodwa akuyona impilo kuyabakhinaza abasebenzi abasebenza kule constitution kule area lena yasedunjini ngoba wabona baphefumula umoya ongalungile akukuhle neze ngoba lento izodala ngisho ukugula abasebenzini uthola ukuthi abaguli sebeyagula ayashoda amanesi bayashoda abasebenzi just because bathathe ama sick leave ngendlela abaphatheke ngayo emsebenzini. Ngokwakho Mamkonyana njenge-IFP futhi uyilungu la ishamthetho ikuphi ubona ukuthi ngalekelela uhulumeni akwazi ukuthi lemzimba mangabe ukuthi izihlobo zaza isatholakala uqhubeke nohlelo lolu lusukela kunyaziwe. Msazi ngiyengibona lapha emaphoyiseni kwesinye isikhathi beveza izithombe zabantu abasuke belahlekile. Sibona ukuthi napha bathi nangu umuntu osibanibane sicela izihlobo zakhe uma zikhona mazivele. Angase ngikubone lokho government ekwenza lokho ngabantu abasuke sebethule besemakhazeni ukuthi nazi idumbo osibanibane mhlawumbe baveza nezithombe zabo ukuthi bapha abanikazi babo ukuze bavelele obala
bazoklema abantu babo babathathe bayobafihla ngesizotha ngendlela efanele ngoba msazi kwesinye isikhathi uma abantu bengatholakalanga mhlambe sekuthathe nayisikhathi eside uhulumeni kubangcwaba labo bantu vumbu sekuvela abantu ethi njengamanje bafuna usibani owelahleke ngeminyaka ethile sebezwile ukuthi washonela esibhedlela esithile only to find that lo muntu sengcwatshiwe kodwa labo bantu azange bacontactwe ngendlela efanele. Okay, siyabonga kakhulu isikhathi sakho. Ngiyathokoza msakazi. Okay. Mamkwanyana we-IFP eShamthetho saKwaZulu Natal ngoba sibheka istatement ebesikhiphile ukuthi umnyango wezempilo kuzomela uthathe inyathelo ezinqala mayelana nemizimba ilokhu kwandisa isibalo sayo okuthiwa iduve emakhazeni kahulumeni. Kude bohosibisi ngikwaDukuza. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezena kanjani masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kubukela izindaba zethu naze izihloko ke sifolosa ngazo namhlanje. Umashadile ubungazeo lwamagugu kwelikaMthaniya. iDA yethule ezofolosa ngaye kweSobundunankulu. Kanti ke iIFP ithi owezempilo awungenelele kwizidumbu eziduve emakhazeni. Silokhu sinyukile isibalo sokudutshulwa kubulawa amakhansela kwaZulu Natal njengoba kubikwa ukuthi sihlezi kwama-21 njengamanje uma kuqhathaniswa ke nonyaka u2011 kuze kunyaka u2023. Isifunda se-ANC Moses Mabhida ibukeka ke ikubezelwe yife elimnyama njengoba isilahlekelwa kwamakhansela amabili esikhathini esingaphansi kwenyanga. Namhlanje ke ikhansela lalo masipala wasemkhambathini uMzwandile Nganono Shandu ubekwe endlini yakhe yokugcina kulandela ke ukuhlaselwa adutshulwe ngentululwane yezinhlavu ngolwesithathu ehamba nabanye ababili. Ngeshwa ke uyo waphelela endaweni yesigameko. Bebesho kanje abangani kanye nezihlobo zakhansela wasemkhambathini uMzwandile Nganono Shandu ngesikhathi eyobekwe endaweni yakhe yokugcina. Abantwana bakhe bathi uShandu benothando. Sikhumbula nawaza ukona ukuthi emhlabeni ushikuzi enjengawe. You loved us, you took care of us, you are the best daddy ever. Umfowabo uthi kwabadido kwavela emaphepheni. Umfowethu bazamile ukumlimaza kamahle. Besinethemba ke lokuthi mhlambe abomsebenzi wakhe bazozama ukuthi umfowethu bamprovide ngamagadi. Kodwa sakufunda kuma social media akubanga kahle ngoba sazwa ngathi umfowethu kwathiwa uyidukulile. Umngani wakhe uSiyanda Nzimande uthi yena uShandu kanye nomunye umngani wabo bakhelwa uzungu ecaleni abiligqiqa enkantolo uShandu. Siboshiwe kodwa sazi ukuthi siboshelweni. Waqiniseleka uNganono ukuthi wena sizokwenza sure ukuthi awuphumi. Sokwenza la yonke indlela ukuthi awuphumi. Ayesho lo maphoyisa. Uthi wabatshela uShandu ukuthi umkhandlu umnikezile onogada ngemumva kokusinda kwesigameko sokudutshulwa ngenyanga edlule. Kwethu ama-bodyguard nawo awuthuli. Kodwa ayikho imoto. Wathi ngizowathatha kanjani ama-bodyguard ngingenamoto? Ngizowabekaphi? Ngoba phela bekhona ama-bodyguard kumele kube khona imoto ukuze ngiprotecteke. Angeke ngikwazi ukuthi ngihambe na ngiya-request ngihamba nama-bodyguard ngigibele itekisi ngihamba nama-bodyguard. Yinto enjani le? uShandu uchazwe njengomuntu obenesibindi. I-character nje engayibona ngayo uNganono ngalesa sikhathi ngabona umuntu othi mase esithathile isinqumo ngombono othize embuthweni ubema kuleyo position yakhe. Ubema nje ezwini bengalona umuntu oyixoli. Bewumuntu oqotho. Umuntu othobile kodwa futhi ongalona igwala. Ngisho even at the face of ukufa uNganono uqhubekile waba nesibindi. Kanti ilungu lesigungu esiphezulu leqembu leANC kwaZulu Natal uMzizuma
uphawulile esikujabulelayo ukuthi kwathi maseyibonakele ukuthi zikhona ama-threats empilweni yakhe kusaba khona isinqumo umkhandlu osithathayo ngokuthi kukwazi ukuthi kubhekeke ukuthi lolo hlelo belingakaphothulwa ke njengoba kushiwo ukuthi bekusafanele ukuthi kuhleleke nanokuthi kukwazi nokutholakala naleyo moto. Ezindabeni ze-1KZNTV u-Ayanda Dube Kisengilanyoni eMidilovo. Ubuholi beqembu le-ABC buhlele umcimbi we-NGC lapho ke buhlanganise khona wonke amalungu aleli qembu aqhamuka kumagatsha ehlukahlukene ngenhloso yokudingida izinkinga eziqubuke kuleli qembu okubalwa ke imbiko yokukhishwa kaMavundla njengomholi waleli qembu nokulungiselela ke ukhetho langonyaka u2024. Lo mcimbi uzophinda futhi ubheke ukuphepha kwamalungu aleli qembu ajutshwe ezindaweni ezahlukahlukene. Amalungu eqembu le-ABC asezwakalisa ukumeseka umengameli waleli qembu uPhilani Mavundla njengoba kukhona abahleli kumketula esihlalweni. Njengoba besiphelelana namhlanje besizoqinisekisa ukweseka uPresident uPG Mavundla ukuthi is the only person esimethembayo ngobuholi be-ABC. Kuze i-ABC ikwazi ukuthi iye phambili ever since siyisungulile ngo-2020 akukho lapho esike sathi kungamethembi khona akukho lapho ke wenza khona kabi sagcina sesiba nento ukuthi simngabazi. Kanti baveza ukuba kungamampunge ukuthi umengameli akalaleli amanye amalunga aleli qembu. President ngaba kazakhi icawu zokuzodingida izinto eingaphilisa iqembu izinto ezibonakala zikuthi kungathi abantu ababaholi phansi emhlabathini kwamakhansela njenganamanje mawukuthi bathi abekho happy ngakho ngaba kazakho icawu ezifana nalezo upresident umuntu okholelwayo entweni yedemocracy umuntu okholelwayo ekutheni nomunye umbono womunye umuntu akawulalela. So kwamampunge nje lokho ukuthi upresident umuntu owundlovu kayiphikiswa owuzwi lakhe ulalela imbono esukuqhamuka kuthina njengabaholi abakhona phansi ezingeni labantu ekuhlaleni okwama-ward councillors okwama-PR councillors okuyini ohlalo nonobhala bama-branch aphilayo e-ABC. Umengameli ubeseveza ukuba lolu dweshu ngeke liphazamisa ukhetho lwangonyaka 2024. Ngiyacabanga ube lento bayiqala mhlambe ngabo February March ngonyaka ozayo ukuthi ngabe besoba senkingeni. Into ezokwenzeka sibele enkantolo ngomhla ka-30 October. Ngomhla ka-30 October ntambama kobe sekuyi-final order yobekhishwe isiqinisekisile ngalokho ngoba siyazi udaba lethu lumiphi. Khona manjalo ubika ukuthi lokhu kuyitulo elihleli kumketula ekubeni umengameli waleli qembu. Alikho iqiniso njengoba sibeka nje izinto esizaziyo nezaziwa yiwona wonke amakhansela ke ngibeke nje lula kwezinye zezinto ezibekiwe njengamacala ami kuthiwe ngidle imali ye-ABC. ABC ayinayo imali asikakazi sikufihle lokho esikutholayo kunemisebenzi okufanele kuyenze manje ngicabanga ukuthi makufanele uMavundla adle imali inofake ngidle. Okwesibili kwathiwa ngavela ngaxosha amakhansela amathathu asenquthu ahamba aye enkantolo noShange futhi wahamba enkantolo bafike bahluleke enkantolo. Awukwazi ukuthi udaba sola enkantolo bese uzothi senze okurong kwaphela loya enkantolo kofafa yathi nakho kuright ongenziwanga. Ngakho ke ingakho sithi siyadlala nje umdlalo ngakho ngoba kufanele kuketulwe i-ABC kanye noMavundla. Sobeka dladla ezindabeni ze-1KZNTV ngisemvoti. Ithuba lingqayizivele kubafundi bebanga le-10 kwaMpumuza njengoba bethole uxhaso ngokulekelelwa ukuthi bafake izicelo zabo emanyuvesi. Lichaza ikhansela lendawo uKhulekani Msomi uthe ngalolu hlelo bafuna ukuqinisekisa ukuthi akekho umfundi ongayi kofunda ngoba ke ithi imali akanayo. Uthe bazobakhokhela ke labo abaqhamuka emakhaya angathathi entweni. Ukufaka ke izicelo emanyuvesi amaningi kulindeleke ukuba ke kuvalwe ekupheleni kwalinyanga okuyothi ke ngale kwayo imali ke yokufaka isicelo izobe isiyanyuka nezikhala ke nazo zizobe sezizincane. Abafundi bebanga le-10 kwaMpumuza bathi ukulekelelwa ngezicelo zasemanyuvesi kuzodlala enkulu indima.
basho kanje behambele uhlelo kulomphakathi lwezikole zamabanga aphezulu. Ithiwe elikanje lingijabulisa kakhulu ngoba mina bengazi nokuthi mengabe ngiqala ngithi ngiya-apply ngizoshona phi noma ngibuze kubakho abantu base-university abayingabe mhlawumbe bangabayitshela besifuna usizo futhi ke njengamanje abekubasiza esikoleni so ukuthi ikhansela i-organize into kanje kungisizile kakhulu because ngizokwazi ukuthi nami ngisondele mase ngilungisa into zami. Ethenza sibe one closer to ama-goals ethu so lokho kuyasisiza nathi ukuthi singasheshe sidike ibale noma silahle ithemba sazi ukuthi masikhona i-support esiyitholayo kanje nathi siba nawo ukuthi sibe nawo ukuthi siqhubeke sifuna ukuqhubeka ukuthi siye phambili ngoba phela egcineni into esiyifisayo nedingakalayo ukuthi sonke sirishe amaphupho ethu. Ikhansela lithi inhloso ukusondeza ulwazi emphakathini ukuze abafundi bezogqugquzeleka. Sinohlelo lalo ukuthi ke siba-applyele abantwana bethu abahlala la kaMpumuza ka-Ward 1 abenza ugrade 12 ema-TVET colleges nasema-universities. But esifisa ukwenza sifisa ukuthi sisondeze ulwazi eduze kakhulu kubantu bala kaMpumuza because uMpumuza uyindawo ethe ukuqhela kancane kunedolobha so siyafisa ukuthi ama-service wasondeze eduze and siyafisa ukuthi ke abafundi bazi ukuthi ukufunda akupheli ka-matric kuphela. After u-matric ikhona impilo iyaqhubeka kusuke kufanele ukuthi uye ema-TVET colleges uye nasema-universities so that uzokwazi ukuthi ke ushintshe impilo zasemakhaya. Sidile kakhulu nalento esibiza nge-triple challenge which is unemployment, poverty and inequality. Ama-applications awavalwa ke on the 30th of September but imali ku-apply ngayo isuke isinyuka kakhulu so siya-understand ukuthi ke imiphakathi eminingi la iphila ngama-social grant so sibone kubalekile ukuthi sibalekelele while imali isencane so that bezokwazi ukuthi sispeed up ama-applications abo. Umsomi uthi babona isibalo siphezulu sabafundi abadinga uxhaso. Yes, kade senza i-Career Expo baningi abantwana esaba-fundraisela imali ukuthi siba-applyele ema-universities. Yes, bakhona esoba-applyela but siyancenga abazali kulaba abafodayo ukuthi ke balekelele bangenelele ekutheni ingane bazi-applyele but laba abanga-afford siyabancenga futhi kakhulu ukuthi basondele ofisini lekhansela because si-pride kakhulu nge-education. Sizokwazi ukubasiza more especially laba abaphase kahle kakhulu angeke sivume nangebhadi ukuthi bagcine sebehlele emakhaya ngesimo sokuthi abakwazi uku-applya. Ezindabeni ze-1KZNTV ku-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezena kanjani masibuya. Umashadile ubungazeo lwamagugu kwelikaMthaniya. I-DA yethule ezofolosa ngaye kwesobundunankulu. Kanti ke i-IFP ithi owezempilo awungenelele kwizidumbu eziduve emakhazeni. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Njengoba ke namuhla kuvalwe iwindi lokudayiselana kwabadlali okugqame kakhulu ukusayinwa kaSibongiseni Mthethwa osuka kuStellenbosch FC eyojoyina iKaizer Chiefs. Lo mdlalo odabuka emtshezi ubegaqelwe ke nayizimbangi zeChiefs okuyi-Orlando Pirates. Ukusayina ke lo mdlali kushiya abalandeli ke bamakhosi bejabule ezinkundleni zokuxhumana. Ziyaguqa ke bese kuphathele zona namhlanje na kanjani ke hlangabeze ithimba nezinye futhi kusasa.